Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth, Africa the land of the Lord, Africa the land of hope. Izwekazi lethemba. Nalapho kunaqhute khona kuyasa. Sise Africa, sise South Africa, sikwaZulu, uMkhanyakude district, umasipala uMtuba, ngithi sewa 3, sisenqopheni noma sikwakweliza, semzini wakwaNhleko. uN2 nje la eceleni kwami, uN2 ke uqhamuka ngapha, ngothatha eCape Town uzobeka eMelo, noma ususe eMelo uzobeka eCape Town, iwona uN2 kusewona. Sama ngodaba olubuhlungu kakhulu, alijwayeleki, luyenzeka lona la sikhona. Sizokhuluma ngesikhathi enje, sivamise ukukhuluma ngokuthi izingane ziphasile, ngoba into esikhuluma ino education, umatric uphasile, kuyaphithizela, thengwa stationery, thengwa uniform, abanye bafuna izikole sekulate, abanye babe applyile abathathiwe, abanye bathathiwe imali ayikho. Udaba oluningi olukhulunywa yilolo, kodwa la ekhaya sikhuluma udaba oluthe ukwehluka, ngoba asikhulumi ngomatric la kuthiwa khona uphasile, asikhulumi khona ngomatric kuthiwa ucommit suicide ngoba engawuphasanga umatric, kodwa sikhuluma ngodaba oluthi ingane ebikade ifunda ugrade 11, ifunda ugrade 11, yaphasela ugrade 12, ifunda la eBonga, iBonga ila high school. Masuke eHluhluwe uthi ubheke ngaseyibayeni noma ubheke ngasenhlwathi, iBonga ilapho, ifunda lapho lengane. Udaba esize ngalo ke sizolithatha kabanzi, soluzwa kabanzi ekhaya ukuthi kwenzekeni, ube ingane bazi ufunda ugrade 11, ifanele iyofunda ugrade 12, kwase kuba khona ubuhixi hixi obulapho, ingane egcina ukuthi ithatha impilo yayo. Dadewethu, awuzisho, ubani? Igama lami nguNokwanda wakaMtshali. Yebo. Unokuphila usisi wami omncane oza emva kwami. Yebo. Kuke nje kwaba nezinkinga ngendaba yama results, ukuthi bathi akaveli kwi system ka grade 12, kodwa i report iya confirm ukuthi uphasile. Sasendela no class teacher wakhe wa last year. Washo ukuthi i-report i-right, ayifojwanga, i-right. Sayisendela nothisha omkhulu, waconfirma naye, wathi i-right. Cause uthisha omkhulu izolo uhlanganile naye eofisini, bakhuluma ngendaba ye-report ukuthi uphasile, kodwa futhi manje akaphasanga, esingazi ukuthi kwenzeke kanjani, ngoba ngokucabanga kwami nangokuzwa kwami, umuntu ogcina ukumbona uthisha omkhulu, cause babe nokungazwani nothisha omkhulu, wabe sephuma esikoleni, kanti sesizozwa lezi ndaba. Lento awusithathe iyenzeka ngabo bani ekhathi? Uthisha omkhulu ufonile izolo, efonela uma, angisakhumbuli kahle isikhathi, ngizoconfirm efonini. Washo ukuthi ukhulumile nomntwana, kodwa babe nokungazwani. Wahamba umntwana, kwayila yilokho nje ukuthi uphumile esikoleni. Ngoba umamncane wami oseHluhluwe ungifonelile, asho ukuthi kusolaka kuneyindaba ezithe ngamahemhemu, kodwa ukhona osayoconfirma, ohambela ngakhona ngasesikoleni, uzobe sebuka isimo ke bese yasho. Kushuthi nangempela waconfirma ekhaya eHluhluwe, basomamncane bami ke bayamlanda ke nothisha omkhulu, nalapho sisi wami ebeqashe khona, because bese simkhokhelile ukuthi aqashe for umatric kulonyaka. Yebo. Isimo sithini? Sithi uphume esikoleni, akabe ngesafika endlini la hlala khona? Mangizwa mina baba, kuthiwa akangenanga. Khona emqashweni ugumule nje ijezi, waliphosa egeyithini, wahamba. Watholakala mhlawumbe endaweni eyibanga elingakanani ukusuka la ahlala khona nendaweni yesigameko? Uqhelile, noma ngingazi ukuthi iqhele kangakanani, ngoba nami angizazi indawo. Iy'ndawo zakhona, yes. Kodwa nje kuqhelile, ngingazi ukuthi kangakanani. Ukumbheka kuthatha isikhathi esingakanani ukuze bemthole? Inkinga yami anginayo isho ukuthi usuke ngobani esikoleni. Kodwa umamncane wami, mangaphosisi, ungifonele bengabo 3 esasho ukuthi basayo-check-a, kunendaba ekanje. Khona osayo-check-a, waconfirma-ke, wase wabuyela ukuthi cha, ngempela kunjalo. Kusho ukuthi nasesikoleni bese bezwile, ngoba uthisha omkhulu ufike noncane lapho usisi wami beqashe khona, sebeya kwagogo beyolanda umamncane, naye ezobona ukuthi cha, ngempela ingane yiyo. Kuthiwa mawuzwa usebenziseni uthatha umphefumulo wakhe, intambo yini, usebenziseni? Bathi uzame ngocingo, shuthi ucingo laqashuka, wase enza ngothayi ngoba ubegqoke uniform. Uthe iminyaka yakhe icishe bemngakanani? Bezoba na 21 ngoNovember. November 26 kulonyaka. Mhlawumbe uma ukuhlehla isimo sala ekhaya, nibangaki khona la ekhaya kumama? Uma siba ku-3, yimi omdala, yena abe ngowesibili, omncane ufunda eVian, ufunda ugrade 7, bese eba nabatwana abawu-2 abafana, nami ngibe nabatwana abawu-2 amantombazane. Oh, lo hambile unabatwana ababili? Yebo. Abafana. Abafana. Owokuqala uphila ngokukhubazeka, akakhulumi, akahambi, uhamba ngamadolo. Indlela yokunakekela lokhu bazekile ithini into yakhona? Uyayithola ipension le kahulumeni. Bese lo munye ethola igrant le enormal. Yebo. Iy'nsiza zokuthi akwazi mhlambe ukuhamba noma ahlale zikhona, into esa wheelchair, inqola, ithini into? Ikhona inqola, i-wheelchair nayo ikhona, kodwa isaphelelwe amarabha, amasonda, isahambi. Bese kuba nensimbi akama ngayo, afunda ngayo ukuhamba. Oh, emsupportayo. Yebo. Okay, la makhulunywa indaba ukuthi ngoba mase kunje sekufuneka manje kuyofihlwa, i-support ithini into? Bekusazohlangana baba, kuhlangane nje imindeni. Ngoba uma uyile izolo kwagogo eHluhluwe, kodwa ke akukho okukhulunyiwe ngoba bengekho vele kahle, namanje akakabi right, kodwa nje besilungiselela ukuthi abuyele khona kwagogo eHluhluwe, because thina sibelonga kwagogo. Kwagogo, yes. Yebo. Amandla akhona, amandla awekho, kunjani isimo la ekhaya? Isimo baba asihle. Uma kwaphela umsebenzi ngeCovid, lokho waphela lapho umsebenzi ngeCovid, ekhaya ke kosebenzayo. Isibonelelo sikahulumeni kuphela esisebenza la ekhaya? Yebo, seyingane nje. Seyingane. Yebo. Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors. Udaba luseyithebeni, uma isiwile ingeyomphakathi, uma isahamba isuke ingeyalowo mndeni, kodwa uma isilele phansi isuke isingeyomphakathi. Nanti udaba olwethu sonke, nanti udaba asilibambe sonke. Cabanga ukuthi into yokuqala nje efuna ukuthi siyibambe indaba ukuthi-ke sisuka kanjani la ukuthi ikwazi ingane iyobekwa endaweni yayo ehloniphekile, ngoba niyeza ukuthi abathatha intweni, abanalutho. Yilokho nathi sizele khona, yilokho ukuze sikwazi ukuthi siphume siyonxenxa, siyocela noma ubani ongakwazi ukuthi abambisane nathi kulolu daba lala ekhaya. Uyabona nje into esazokwenzeka, sazofika abantu nje bezobhonga emswaneni, akho lutho. So ithini ke inkulumo ithi? Wena umakhelwane, awuyena umakhelwane, uyihlobo. Into okufuna uqala uyibheke, singabheki usuku olukhulu lomngcwabo, ake sibheke nje ukuthi uyakwazi ukuletha ibhakede lamakhekhe, ibhakede lamakoni nje, ibhakede nje. Uyakwazi ukufika namahiwu, uyakwazi ukufika noshukela, uyakwazi, ngoba abantu mabefika kufanele ukuthi befike bebhonge emswaneni, bese benzelwa itiye, ngabe benzelwa noma ujuice noma yini, thenga nje noma i-oros noma yini, sifike lapha siphethe. Lokho kuzosilekelela kakhulu ukwenzela ukuthi-ke nabo bezizwe beyingxenye yomndeni wase-South Africa wesigodi esifudumele. Yilokho okwamanje ngisacela ukuthi asifike siphethe noma yini. Number 2, bese kuthi ke abanamandla, noma ngaba unawo futhi amandla, ubeke lokho ongakubeka phezu kwetafula, sikwazi ukuthi ke ingane siyibeke ngendlela ehloniphekile.